Ngicela umfundisikazi inkosi umbusi. Amen. Yesu nami wangitala nkulunkulu Thixo Nkosi yamakhosi
ngivamile ukuhlangabeza ngamaphimbo amnandi akwazi ukuhlabelela. Ngiyaphinda futhi ngiyikhetha inkosi yasePhakameni. Isihloko uJehova ulahla abamlahlayo, uthanda abamthandayo. Bantwana basePhakameni, sizile phambi kwaJehova kungasiko kona kuqala. Sizile bantwana basePhakameni nayizolo njengoba nanamuhla sizile. uJehova akabalelwa ukuthi umkhonza kangaki ngonyaka nangenyanga nangeviki nangosuku, kodwa umkhonza ngazo zonke izikhathi, ngoba isikhathi nje esisodwa imizuzu yaso imizuzu ogcinelwe ububi. Bese-ke lobo bubi bese buyabehlela abantu abalahla uJehova, abangenandaba naye. Bantwana basePhakameni, uShembe wabhala le ncwadi ekhuluma nathi esizukulwaneni esedlulile, kodwa lo mlayezo wathi ugcinela izizukulwane ngezizukulwane. Njengoba ekhuluma ngemvelaphi yokuthi umuntu agcine amubi nokuthi agcine edelwa nguJehova, uShembe-ke uyasichazela ukuthi isono ukuba kubi kwethu kusukaphi, nobuhle bethu babukuphi qala singakuni. Bantwana basePhakameni, namhlanje siyinhlekisa ezizweni zonke. Siyinhlekisa abantwana basePhakameni ngoba uJehova wayesinikile ukuba sibuse ngaye, esinikile leli lizwe, walibona ukuthi linothile, linomnotho esingaphila kahle sonke ngawo, nabantu abethu nezizukulwana nezizukulwana. Kodwa abantwana basePhakameni akubanga kusaba njalo, ngoba azange sokulandela umthetho kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu wayesehambile kithi. Zangena izizwe zishiya amazwe azo, ngoba lapho ekhona zona awukho umnotho, kodwa umnotho zihambe ziwuzingela lapho ekugcinwe khona abantu abamnyama. Bese kuthi uma ziwuthola, bese lo mnotho thina abanikazi bawo siwuthenge kubo. Lezi zizwe zithe mayifika zafika zaba nguNkulunkulu walapha eNingizimu Afrika, ngoba sonke siyazikhonza. Nakuba kuthiwa namhlanjena izwe likhululekile, kodwa uma ngabe uNkulunkulu ekunikeze umqondo ophusile, uyabona ukuthi ayikho inkululeko etholwe umuntu omnyama. Kusemi nje kanjalo, okukhona okushintshile ukuthi nje sesiyaxubana naseyibhedlela, siyaxubana nakwezinye izindawo, yiloko kokuhlukile, kodwa ijokwe alisukile phezu kwethu, ngoba konke okwethu kuphethwe yibo, kuphasiswa yibo. Abangakufuni akwenzeki, bayakwazi ukukuchitha, bekuchitha beyizihambi kulezo.
Ngithi-ke bantwana baseKuphameni uthi uShembe wangidala uNkulunkulu. Uthi-ke wangibeka ensimini wangiluleka ukuthi kule nsimi eney'thelo wathi angidle zonke kodwa khona esinye ekwathiwa singadliwa. Ngithi-ke bantwana basePhakameni, uma uJehova asibekile ensimini enothile, saziphumela thini sawufuna insimi yokuhlupheka. Ngithi-ke bantwana bokukhonza, namazwe amanye akhululekile ayasihleka uma sithi sikhululekile, ngoba konke kusesezandleni zezizwe ezizifiki kuleli zwe. Akukho sikwazi ukuthi sizenzele thina. Uma uzenzela uyaboshwa, uboshwa ilezi zizwe. Imithetho eshawa lapha eNingizimu Afrika, imithetho ishintshwa yilezi zizwe, iphasiswa yizo. Lokho kuyasichazela ukuthi inkululeko ayikababikho, ngoba uma ufika endaweni kunabantu nguwe obaphansi kwalabo bantu. Sinjani namhlanje? Abantu abethu bayizimvuyaqa. Uma uzwa umntwana ekhuluma isilungu esisabekayo, bathi abantu lo unama-degree, lo namadiploma nje ukumbonela. Yini into emenza abe lapha? Izidakamizwa. Lezi zidakamizwa abantwana bokukholwa zikhishwe nguSathane. Wakhetha lezo leli wathi thathani lento niye nayo eSouth Africa, kulapho enizawufika nikwazi ukuyidayisa khona, ngoba khona ungena ngenhla ungene ngezansi ungene kuphi akho nkinga. Ngithi-ke bantwana basePhakameni, abaphathi bezwe ekufanele ngabe yibo abahamba phambili, bagxeke lesi sihlamva. Kunokuba bagxeke lokho, bayabavikela labantu. Nobani uyabona ukuthi labantu laba bezanga ukuzofuna umsebenzi, bazobulala leso, ngoba baphethe izidakamizwa. Lezi zidakamizwa bona abazibheki, kodwa bazigcinela abantu abethu. Abantu abethu namhla bajikela thina, babulale thina singabazali, befuna imali yokuthenga lento, ngoba uma umntwana eke wangena kule nto akakwazi ukuphinda kuyo. Ngithi-ke bantwana basePhakameni, kungcono umuntu ohluphekile ozofuna umsebenzi. Ungamdabukela nawe ukuthi awunkosi yami, ngoba uzofuna umsebenzi, kodwa labantu abezizofuna umsebenzi bazobulala abantwana bethu. Laphayana amaphoyisa athole iy'nhlobo zokudla ezingachazeki ukuthi zibuya kuphi umhlaba, esezonakele, zizothengiselwa abantu bala eNingizimu Afrika. And labantu bona bakudli lokudla abakudayisayo. Fanele ngabe ngabaphathi bezwe abashoyo ukuthi abasabadingi la, noma amaphoyisa ebabopha, kodwa bazafike baphume phambili, ngoba lezo la ukwamathanda, wenza noma yini oyifunayo. Uma nje imbi, kodwa uma iyinhle iyahlasela. Ihlaselwe ngabaphathi bezwe abashayelwe umthetho ukuthi bangakuvumi ukuthi nokuthi, ngoba izwe aliphethwe yithi. Nalabo esibabiza ngokuthi baphethe bangabafana bezizwa, ngoba uma lezi zizwe zingayifuni into zikhuluma nabo, behle ngejubane beze lapha enzansi bazoyivala leyo nto, noma ngabe ibiyinhle kithi nangokosiko lethu, kodwa ivalwe masinyane. Ngithi-ke bantwana basePhakameni, ukona kwasenza saba yizigqila, kwasenza saba ngabahluphekile, saba ngabafokazana, saba ngabantu bokuhamba ezweni uNkulunkulu asibeka kulo elinothile. Kodwa umnotho walo
awuzi kithi ugcinelwe lezi zizwe yizona ezithola umnotho kunathi. Ngithi-ke bantwana basephakameni, njengoba silapha sizofuna uJehova, sizofuna uNkulunkulu wathuma uShem. Namhlanje ungamangala abantu abafayo babulawa iy'moto, kodwa lezi imoto azibabulala namhlanje. Baphelela abantu bayafa nje, bahlifike nje, bahlifizwa imoto. Ukancane ukuthole ingozi kuthiwa bekhona abamhlophe lapho bafile, bakhona bafile, kodwa kufa abamnyama ngoba abasenamvikeli, ngoba owayebanikeza amandla nokuphepha bamxosha phambi kwabo, bamxosha balahla nomthetho wakhe, bamjivaza bahlehlela ezitheni zikalona owabakhipha eGibhithe. Ithi-ke bangcwele, sizofuna uJehova, sizocela, ngoba umprofeti wethu wasiyaleza ukuba sicele kuJehova, sibize uJehova ngezikhathi zonke, lapho isisuke sihluphekile khona nalapho isisuke sibusa khona. Kodwa asikwenzi lokho. Esikwenzayo siba namandla kabi ekuceleni. Uma sisakhala sicela esikucelayo, siba namandla kakhulu. Kodwa uJehova mayesekukhiphile lokho esisuke sicela, umthandazo ube uyancipha ukuthi kuhle uthi Nkosi ngiyabonga ukuthi wangipha umsebenzi ngangicela. Nkosi ngiyabonga ukuthi wangipha inkosikazi ngangicela noma umyeni. Ngiyabonga ukuthi Nkosi wangiphakamisa emsebenzini njengoba ngangicelile, ikhushuliwe nemali. Ngiyabonga ukuthi namabhizinisi enginawo Nkosi ahamba kahle. Lo mthandazo uyaswelakala bantwana basephakameni, awukho. Siqina masisacela, kodwa sathola asingabe sisaqina. Nokuthi nje ngacela umntwana kuNkulunkulu wanginika. Umuntu ocela lokho uyaqina kakhulu uma isacela, kodwa wakwamthola nje umntwana akafuni ngisho ukufakaza ngalokho ukuthi uJehova wamenzela into enkulu. Ukubabaza kuncane, kodwa ukucela kukhulu. Kodwa ukumbabaza uNkulunkulu kuyancipha, kuyancipha, kuyehla. Uthi noma usukhuluma, uthi uyakhuluma ukuthi uNkulunkulu usenzile iy'manga, wazenza wapha nango abantwana. Kube ngathi wena usuqamba amanga, akhophozele nje umuntu wakhona, akhophozele. Namhlazana esephethe inkonzo, ebonga konke, uyayibonga imisebenzi, abonga imali, angabasakwazi ukuthi adumise uJehova. Athi ngelinye ilanga ngangikhala ngingenangane egcekeni, kodwa ngakhuluma noNkulunkulu njengokusho kukaShembe, wangikhumbula ngoba amasango okuthola umntwana ayesahluthulelwe, sekungasakwazi ukuthi atholakale umntwana. Kodwa wena Shembe wawuvula umnyango wabantwana, wanginikeza, wangikhangeza nami ngaba negama lokuthi ngingumama, lokuthi ngingubaba. Ngiye ngithi mina uma uNkulunkulu ekupha umphefumulo ungaphezulu kwako konke, ngabe ngicula ngako lokho, ngabe ngihlabelela ngako, ngabe ngihlala ngicula, ngabe sengineculo lami engiculayo ngalokho. Kodwa abantu abaphiwe abantwana bangabe basambonga uJehova uma sebebetholile labantwana, abangabe basafuna nokuthi kwazeke ukuthi becela abantwana, kanjalo nabacela umsebenzi, nabavuka ekufeni. Bangabe basafuna ukuba bakhulume ngaloko ukuthi Nkosi ngikhumbula mhlazana ungivusa sengifile.
bakhuluma ngokwamuva, bakhulume ngokwenzeka kwabanye abantu, kodwa lokhu uNkulunkulu akwenza kubo abalokuthi baze bakhulume ngakho. Ngeke uzubezwe nokuba bethi cela ukuthi amakholwa efike ezongibongisa kwami, kodwa kwenzeki lokho isikhathi kucelo ayacelwa amakholwa ukuthi akayoguqa alwe nedimoni elivimbele ukuthi kutholakala abantwana noma umsebenzi, kodwa once batholakala lokho yaphela nenkonzo yokuthandaza, yaphela nje, iphele nya, iphele nje phambi kwaNkulunkulu. Noma siyifunda iBhayibheli, noma uNkulunkulu eyisholo yena ukuthi yena uyinkosi enomhawu, baye bangabe basakhumbula ukuthi uJehova ushilo ukuthi yena unomhawu. Uba nomhawu makuwukuthi wena khonza abanye uNkulunkulu noma ungebakhonza, uNkulunkulu uyakubheke uma ngabe usuhluleka ukubonga okukhona bese ucela okungekho. Ngithi-ke bangcwele, namhla singabantu bokuhamba endaweni yethu, namhla siyizigqila zezizwe, ngisho amaNdiya afikela phezu kwethu ayazi ukuthi into yokudlala umuntu omnyama. Ngeke uzwe ukuthi khona umlungu okhala ngamaNdiya uthi ayamhlukumeza, ngeke uzwe. Kodwa amaNdiya aqoka thina sizwe semnyama adlale ngathi. Amanye ayasisebenzisa ngasiholeli kungabi indaba zalutho, ngoba uzokubophaphi, ngoba lapho uzoyoma ngala khona uzobe ukhuluma nelinye indiya, nalapho uye enkantolo uzawufica imantshi yendiya. Laba bantu bayazana, uyofika ulahlwe icala, umakalela umuntu komunye umuntu wakubo. Lezi zizwe ayifani nathi, azinikelani njengathi, ziyazwelana. Uyaqala wena uye enkantolo, indaba yakho dala manje ayikhulumile ukuthi azakwenza njani. Ngikhuluma ngobugqila esiphansi kwabo ngenxa yokona kwethu. uNkulunkulu wasiduba ngoba singakwazanga ukuba sihambe ngemithetho yakhe. Noma namuhla sihlupheka sikhala, yiko lokhu siloyeka, yiko lokhu sidubuleka, yiko lokhu sifakeka kalula ichitho, yiko lokhu konke kwenzeka masinyane okusuke kukubi, okusuke kuzawusikhalisa kwenzeka masinyane. Sasingasibona abantu thina esasingashayiswa nje iy'moto, esasingadutshulwa umuntu nje asidubuleke. Kwakungeke kwenzeke lokho uma kuwukuthi sasingaphumanga endleleni kaJehova. Lezi zizwe ngabe sayinqoba kwasekuqaleni, ngabe azinawo amandla, ngabe ziyizikhonzi kithi. Noma ngabe singafunda kangakanani, sifunde kakhulu sazoyofunda, kodwa phezu kwethu kume lezi zizwe. Noma ngabe azifundile njengawe, kodwa wena uzoba ngaphansi kwazo, ngoba ubugqili bakho buqhamuke ekoneni kwakho. uNkulunkulu wasidela, esidela ngoba sonile kuye. Ake sifunde kuNehemiya sifunda lapha kuNehemiya 9 siyoqala evesini lika-33 siyogcina ku-37. Incwadi kaNehemiya 9 kusuka evesini lika-33 kuya evesini lika-37. Nokho wena ulungile kukho konke okusehlelayo,
ngokuba wenze ngeqiniso, kepha thina sinecala, namakhosi ethu, nezikhulu zethu, nabapristi bethu, nawo baba abagcinanga umthetho wakho, kabalalelanga imiyalo yakho, nezimvayiso zakho obaxwayise ngazo, abakukhonzanga embusweni wabo, nasebuhleni bakho okukhulu owabanika bona, nasezweni elibanzi nelivundileyo owabapha lona ebusweni babo. Ababuyanga emsebenzini yabo emibi. Bheka, siyizinceku namuhla, nezwe owalinika obaba ukuba badle izithelo zalo nokuhle kwalo. Bheka, siyizinceku kulo. Lithelela kakhulu amakhosi owabeke phezu kwethu ngenxa yezono zethu. Abusa phezu kwemizimba yethu naphezu kwezinkomo zethu njengokuthanda kwawo. Thina sisekuhluphekeni okukhulu. Amen. Ngiyathemba abantwana basephakameni ukuthi siyachazeleka sonke ukuthi kusuka ukuphathwa kwethu kuqhamuka lapho, njengoba ikhuluma lo nokhulumayo echaza ukuthi ngisho obaba bethu abazange benze kahle phambi kwaNkulunkulu. Manje sesizinceku kulo leli lizwe uNkulunkulu ayesinike lona ukuthi libe ngelethu ngoba singabantwana bakhe. Kodwa asizange siugcine umthetho, sahamba futhi emzileni yokhokho bethu abona Jehova. Wase uJehova uyaqheluka, wathi mayesesuka kithi wafika izizwe ezingamakhosi phezu kwethu, njengoba kushiwo lapha ukuthi wathelwa kakhulu kulamakhosi. Akushiwo amakhosi amnyama, amakhosi izizwe lezi ezafika lapha zathatha konke ngokwethu zasiphatha. Siyachazeleka ukuthi uNkulunkulu kungani asiyekelela sibulawa yimoto, kungani sidutshulwa sife, kungani sibulawa ngamanzi sidelekelwa nayizindlu, kungani sifa nasemabhasini, kungani lezwe linothe kangaka kodwa abantu abakhe kulo banganithi, kungani lezwe linothisa lezi zizwe, kungani umcebo ngaka uNkulunkulu ayesigcinele wona, kodwa bese lo mcebo ukuba ngwalezi zizwe thina sibe ngabokukhangezwa izimvuthuluka ezivuthuke kubo. Silapha namhlanje naphambi kwaJehova sizokhala kuNkulunkulu. Nanxa kunjalo kodwa uShembe wathi sibokhuluma noJehova. Amen. Sizokhala phambi kwakhe ukuthi uJehova asivikele esikhalini esihamba phambili. Isho njalo ingilosi kaThixo ithi ngemihlangano yonke, ngoba nisuke niwukhiphile umnikelo, nathi nicela uJehova ukuthi ahlale nani. Ukuthi uma umhlangano ungakavalwa bese niyakhuluma noJehova, ninikele kuye, nikhale, nicele ukuthi uJehova anigomele
isibhamu nengozi zomgwaqo. uJehova avike imizi yenu zingangeni izigebengu. Nicele uJehova ukuthi anikhumbule esifeni sokudukelwa ngumqondo nokuvaleka amehlo. Anikhumbule kulezo zifo, anivikele ukuba ningabanazo noma seninamashumi amangakho omnyaka, ingababikho imphumputhe lapha kuleli bandla. Ingabibikho nje imphumputhe engaboni, angababikho umuntu oyoba isishoda oyobonakala eseqhutshwa ngesihlalo ngoba engasakwazi ukuhamba. Ithi-ke ingilozi kufanele kuba usingakavala umhlangano sikusho lokho kuJehova, sinikele sicele ukuthi uJehova asikhumbule kungasehleli lokho. Uthi ngoba lesi sifo yisona esesigijima phambili, lesi sifo sohlangothi, isifo sokudukelwa ngumqondo. Ngisho abantwana abancane uma sesibabambile bayadukelwa ngumqondo bese baba ngabantu abangeke basasebenza ngoba umqondo wabo usasebenzi kahle. Siqalisa ngosuku, uqale ngomqondo, ungalazi izolo nanamhla. Ngithi-ke bantwana basePhakameni, isho njalo ingilosi kaThixo, Thixo njalo ngomhlangano, nikhale kuJehova noma ngabe kumuphi, nikhale ninikele nisho ukuthi uJehova anikhumbule kulezi zifo esengizibalileyo. Niwacela amehlo okuba uJehova nike wona, nibone ngawo kuze kube sekupheleni kwey'nsuku zenu nibona. uNkulunkulu akenze ukuthi nanxa sisaphila siphile singahlupheki, siphile sihambe ngemilenze yethu ngababikho umuntu onqumulenze. uJehova asikhumbule namhlanjena singabantwana abazokhala ukuthi uNkulunkulu asifikele. Ngithi-ke bantwana basePhakameni, kuye kwenzeke ngesinye isikhathi uzigcine ukuthi ubungumntwana kaNkulunkulu, kodwa ngelinye ilanga uJehova atholakale asakubalela ukuthi wena awuzange ube nguye umuntu owethembela kimi, wena awuzange ube nguye umuntu ongiphakamisayo, ngoba sinalezi zifo ezihlukene esiye singazinaki. Bantwana basePhakameni, njengoba sengishilo ukuthi nxa uNkulunkulu esizwela esinika la sinika kona, asingabe sisasho ukuthi siyabonga, sibe sesisho ngezwi elondile, izwi eliyindida kubantu abalalele, etolikwayo ukuthi ngathi ufuna ukuthi. Ithi-ke bantwana basePhakameni, kuhle kumethemba uJehova. uJehova uyathokoza uma yezwa ukuthi noma usukhala kodwa uza kuye, uthi wena ophezu kwako konke, ongumnini mandla wonke, ngiza kuwe, ngiyahlupheka noma ngiyagula, ngicela ukuthi ungisindise. Noma bese beshilo odokotela basemhlabeni bakubalela izinsuku ukuthi wena ngosuku oluthile uzobe ungasekho kuleli zwe, biza abantwana bakho ukhulume ufuna ukuthi kwenziwe. Kodwa uma uthi Nkosi, ngiza kuwe, wena ongumnini mandla wonke, wena unamandla okushintsha konke okukade kungaqhamukanga kuwe, konke Nkosi yamakhosi bese kuba yilokho okuqhamuka kuwena. uNkulunkulu uyawuthatha indawo yakhe, babone bodokotela sedlula lesi sikhathi, bawabheka amawashi abo abawafundela, babheke yonke imishini ukuthi ngabe yini yenza ukuthi ungafi, ngoba kulesi sikhathi washo lo mshini ukuthi uzobe ungasekho emhlabeni. Kodwa ngoNkulunkulu owakudalayo kutholakale kungasenzeki lokho,
ngoba uNkulunkulu uzwa wena, uyakhala kuye, uyakubona ukuthi akukho lapha ohle uyakhona uyokhala khona, ukhala kuye, ubikela yena. Ukwethembeka kuJehova kuyinto enkulu. Uma sikhuluma ngendoda ebizwa ngoHezekhiya lapha kuMakhosi esibili, uma siqala evesini lika-5, sehle njalo bantwana basePhakameni. Ngiyacabanga ngoba lezi nombolo zakhona zincane, nezibuko zami ayisaboni kahle. Ngiyibona nje kungu-7. Engithi-ke mhlawumbe singagcina lapho. Amakhosi esibili, isahluko 18, ivesi 5. Incwadi yamakhosi esibili isahluko sika-18 ivesi kusuka kwelesihlanu kuya kwelesikhombisa. Wamethemba uJehova uNkulunkulu wakwa-Israyeli, waze wangabakho onjengaye phakathi kwawo onke amakhosi akwaJuda nakuwo ayengaphambi kwakhe, ngokuba wabambelela uJehova, akasukanga ekumlandeleni, siyaxolisa, kepha wagcina imiyalo yakhe uJehova ayala ngayo uMose. uJehova wayenaye noma phi lapho eya khona, waphumelela, wayihlubuka inkosi yase-Asiriya, kayikhonzanga. Amen. Ithi-ke bantwana basePhakameni, kukhulunywa ngomuntu owathi ekuhluphekeni kwakhe wamethemba uJehova, akavumanga ukusuka kuye, akazange asuke kuye, akayikhonzanga le nkosi eyayifanele ukuthi bayikhonze endaweni kaJehova. Ithi-ke iBhayibheli akavumanga ukuyikhonza, akasukanga emthethweni kaNkulunkulu. Ithi-ke waba ngaphambili ngisho nasemakhosini ayekhona ngokuthemba uJehova nangokugcina imiyalo yakhe, akazange agudluke ekumethembeni uJehova. Ithi-ke iBhayibheli uJehova wayenaye kuphi naphi lapho ekhona, konke ukwenza kwakhe nokuphila kwakhe wayeneJehova, ngoba wayekade emkhonza abantwana basePhakameni. Njengoba isihloko sithi uJehova ulahla abamlahlayo, athanda abamthandayo. Noma sowuhlupheka, kufanele ukuthi wazi ukuthi njengoba ngihluphekile njena, kufanele uzibuze ukuthi umkhonzi wagcinaphi uJehova. Ubese uyakhumbula lesihloko ukuthi uJehova uthanda abamthandayo, ulahla abamlahlayo. Bese ucinga ukuthi wena awumlahlanga yini lo Jehova okukhulunywa ngawo lapho ukuthi uHezekhiya wabe enaye kuphi naphi lapho ayekhona, wayeba noJehova ngoba wala ukukhonza inkosi yokuhamba, wabambelela kuJehova, akaqhezukanga, wagcina umyalo owawukade ubhaliwe ngoMose. uJehova awunikeza kuMose ngoba uMose umuntu omkhulu kabi bantwana basePhakameni kubantu abakhona alapha emhlabeni. Akekho ngangoMose ngoba ngisho sekuthi ufunda ezinye incwadi kuthiwa umthetho kaJehova ayekade awunikeze uMose. Ngithi-ke bantwana basePhakameni, lapha eNingizimu Afrika uShembe simfanisane noMose la eSouth Africa, ngoba nguye yedwa ofike waba nomthetho kaJehova. Bonke abaholi abamnyama bamasonto akekho okhuluma ngoJehova, bakhuluma ngoJesu Kristu
abamnikezwa ngamaRoma abangayazi imvelaphi yakhe, abangamazi ukuthi kwaqalaphi ukuthi abe uJesu. Kodwa uShembe waba umuntu wokuqala kulezwe lakithi ukuthi akhulume ngoJehova. Yiko abelungu babemxakazisa, babecasulwa yileli gama elasebulewe, babona ukuthi uShembe uzonikeza abantu amehlo abonayo, kanti bese bebenza impumputhe. Wase uyahlushekiswa uShembe ngoba ephethe ivangeli lezulu. Wafika uShembe kwanyakaza umhlaba ukuthi uqhamungaphi, wathi wathelwa ngamanzi uSathane elwa nokuthi ubuyaphi lona ozokhuluma ngoJehova, mina sengiwinile, uqhamungaphi. Njengoba-ke manje-ke kuthe masekuhamba isikhathi abantu abangabagcotshwa kaNkulunkulu kuthe mangabe bethathwa uJehova basusa lapha, yasiyabuya le ndoda, yabuya futhi kulo leli bandla, ngoba ibathi yalalela kuthiwa kabongwe uJehova, ibathi yalalela ifice kuhlatshelelwa kuthiwe bongani uJehova maNazaretha. Nina nezizukulwana zenu, leli vesi ucashuka kabi uSathane mayezwa abantu behlabelela kanjalo, ngoba abakhe bakhuluma ngoJesu, abakhulumi ngoJehova. Abakhe uyabazi ukuthi baphakamisa uJesu, uJesu owakhandwayo, abese uyathokoza ngoba lo Jesu owakhandwayo ngeke azaziphendulele, ngoba umuntu into ekhandiwe ukube babasho uJesu wangempela. Ngabe impendulo ade zaqhamuka ngoba uJesu wayekade angumuntu wasezulwini, kodwa basho yena bantwana basephakameni. Namhla siyathola ukuthi yini eyayenza ukuthi uShembe yena yedwa kubaholi beyinkolo ahlukunyezwe, abahola amabandla amnyama, kwabonakala yena yedwa eboshwa, kodwa abanye abakaze baboshwe ngoba bafike bathi mabethi bayahlola abezizwe, bafice bekhuluma ngevangeli labo, bekhuluma ngalesithixo sabo. Bathi bayafika la kuShembe, bafike kuthiwa bongani uJehova maNazaretha, ngoba umsa wakhe uhlezi phakathi. Noma uShembe base bemxakazisa embethe ingubo isambatho esithi naye ungumKristu, kodwa bayifunda inkulumo yakhe ukuthi uma ngabe ngumKristu ungena ngani pho uJehova, ngoba amaKristu afundiswa ukuthi uma umntwana osophendukile akufanele ukuthi ukhulume ngoJehova. uJehova into eyisidala emaKristwini. Akufanele nje uma ukhuluma ngoJehova kunjengalapha kithi, njengoba manje uma ukhuluma ngobaba bamkhulu abakhuluma ngaye bagcina sebexoshwa, kuthiwe laba kusho ukuthi uyiphekula lona ufakaza ngobaba mkhulu, ngoba akusafuneki kwazeke ukuthi leli bandla laba khona ngaye sekufihlwe, kungashiwo kubantu kulabantu abangena manje. Kufuneke bangakutholi ukuthi leli bandla umsunguli walo ngubani nokuthi walisungulila ini. Bayazi ukuthi uma bevuma ukuthi ikhulunywe ngobaba bamkhulu bazohlaziseka, yiko kungasafuneki ukuthi avezwe kubantu, ngoba inkulumo yakhe iyabahlazisa, ibashiya ngale kwalasha. Yiko-ke bantwana basephakameni, uthe umubi esebusa, eseyincoma, esethi ngimnqobile uShembe emhlabeni. Ikhona-ke uma ubabelanga esethi ibandla likaJehova libe khona ngathi, yikho-ke uSathane emelana noBabumelusi, ngoba wamelana noShembe ngoba uShembe wayekhuluma ngoJehova. NoBabumelusi uSathane umelene naye. Njengamanje abantwana basephakameni kuzoyiwa okhethweni, sonke kufanele ukuthi sihambe siyovota, siyovotela into esingayiqondi.
kodwa ngoba singabahlali bakulezo siyahamba siyovota. Wonke amabandla uhulumeni uyawanaka, wonke amabandla uhulumeni uyawabheka, noma ngaba nomcimbi uyahambe alule isandla athumele ngisho amathoyilethi. Kodwa ngoba thina siyibandla likaJehova, ngoba thina sikhuluma ngoJehova, uhulumeni akasifuni, akasisizi ngalutho, ngoba uhulumeni wakithi uphethwe yilezi zizwe. Lezi zizwe yizona ezabulala igama likaJehova zaphakamisela kaJesu. Ngithi-ke bangcwele, asenzelwa lutho thina noma sivota, kodwa akukho uhulumeni asisiza ngalo thina, ngoba sikhuluma ngoJehova oyisitha samaKristu. Ngithi-ke bantwana basePhakameni, babusisiwe abantu kuleli bandla abayomela iqiniso noma ukufa sekumi phambi kwabo, abanganawushintsha bese bethi bayayikhonza inkosi yase-Asriya ngoba sebebona ukufa kume phambi kwabo. Babusisiwe abantu abathembela kuJehova, nabathi uma ngabe bekutholile abacelayo badumise uJehova. Babusisiwe abantu ekuyothi noma thina sesihambile babe ngabaqaphi bomthetho waleli bandla, uma ngabe sebebona ukuthi nansi inkinga iqala, sekukhona okunye futhi okuyelana naloko sakubalekela, abayoba ngamaqhawe balwele umbuso kaNkulunkulu ukuthi ungabhidliki. Babusisiwe abantu aboba ngamaqhawe, bangabi yizinkamba phansi, kodwa bakhulume kuzwa noma ngubani ukuthi asikwemukeli lokhu, akusesiko nalokho esafundiswa khona ngoJehova. Uma kuwukuthi usuyaqhezuka kulokho, uma sebebona umholi uyobahola ibandla, banelungelo eliphelele lokuthi uma ngabe ususibisela lapho esakhishwa khona, usucegisa amabhawudi, sicela ukuthi usishiye, sishiye ngokuthula, sishiye ngenkululeko. Sizokhonza uJehova, sizomkhonza ngoba sifundisiwe ukuthi simkhonze kanjani. Sizomkhonza noma singasenambuzo. Ngithi-ke bantwana basePhakameni, uNkulunkulu wangazathi angasibuyisela ebuhleni